Ngiyakuzwa uthi nginephutha la. Why ungafikanga kimi wafika wathi Sibu lana la angikuthandi lokho endlini. Mangabe ngisho endlini ngithi angifuni. Into enginyayisayo ngivusela umoya lamakhamera la. Akakaze nase okay Sibu, mengabe efika-ke endlini nisabambana nenzana ama-romance kanjalo, umkhombe epipini wena uyehlikani? Bafuna ngiyayithanda nje lento. Uyehlika, uyehlikani mewukuthi akakaze asho ukuthi akafuni. Angikwenzi, uyazi, angikwenzi. Uyehlika. Meke ukuthi akehleki uphendula athini? Bafu. Ngiyasho ukuthi angifuni, isho ukuthi uyasho ukuthi Umuntu wami lo yezwa. Lo angizange Umuntu wami lo angifuni. yezwa. Ngikuphikile yini lokho? Ngiyakubala lela ngitshela. Wena lento oyifunayo uyifundephi wena? Uyifundephi? Ubala ukufundisa ukuthi ipipi liyakhotshwa cause wena awukazi uye kuyena afike athi cha ngikhotha igqe. Wakwasho. Mana mfethu, mana mfethu. Hlala phansi. Hlala phansi nja yami, hlala phansi. Mana wendoda. Wendoda. Siyaxoxa la silo. Siyaxoxa, siyakhuluma. Siyalungisa. Iyona ndlela olungisa ngayo le. Cha mina ngikubuza imibuzo mfethu. Iyona ndlela olungisa ngayo le. Ey mfethu. Man niyathandana nahlase nana. Okunye ngifuna Niyathandana, nilalele niyathandana. Lalela intombi yakho. Thandana nawe. Okunye engifuna ukukutshela kona. Kusukela manje wena Sibu uyashefa. Uyacircumcise. Ube indoda eclean. Angiyenzi leyo nto mina. Yezwa. Awushefile ngani mdala nje? Hayi mjita. Awushefile ngani? Hayi wena mjita mfethu. Siyaxoxa nje. Hayibo. Ima okay asikuyeke ukushefa ngoba mhlambe uzoba nezimpendulo. Awusokile ngani? Mfethu man, ngikubuza wangibona ngashefanga. Kusho intombi yakho. Mina phela ngimtshelile. Buka mfethu ekhanda right kanjani? Ucabanga-ke mfethu eselibona nalo liyiputsununu kanje itotolozi lakho ukuthi angaba njani umuntu wesifazane. Manje njalo uhleze libona lifihlwe yihlathi. Kodwa noma kanjani bhuti lokhu kwamakhothana nani nami ngeke ngize ngikwenze. No. Angizayizwa le nto. Mama phela mase clean phela Angizayizwa le nto ngisho. ngiyamcelela. Ngiyathanda ukuthi abe clean abe indoda enuka kahle. For ini ngoba vele ngeke uye Ngoba phansi. phela ngisho kuthiwa angiyiphathi okusalayo the time uchama emini uphindisela phakathi vele kuzoba nesimemo. Iya kuwe nje, Uzogeza, hlezi ingena kuwe le nto le, uzogeza nje, hlezi ingena kuwe uyageza. nje. Namhlanje yini entsha, yini entsha? Ingena la. Hawu, ihlezi ingena kuwe nje na. Isuke ingena lana. Nosipho, yini entsha manje? Umbuzo isuke ingena lana. Ingena kuwe nje nani mina nawe angisiyaheva mina nawe siyalala njalo. Angithi. Isuke ingena kuwe le nto. Namhlanje usuzenza manje ke ngangcwele ngcweleke manje ngoba usubona amakhamera ubona abangani bakho ke manje osigora lapha. Mfethu. Uzobusa ngami ungiphoxile wena yazi. Nosipho Themba meba clean mfethu esoka. ngiphoxile. Ashefe abe right anwe kahle. Ageze before nilale. Still ngeke uze khothe mama.